Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthinte abaningi esikhundleni zokuxhumana wayengumsakazi wokhozi FM ngizwe mkhulu ngesikhathi eveza injabulo yakhe exoxa noKing Zoso ngokuxoshwa komphathi wokhozi FM uSibonge Ngcobo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwe Malam ngosibonga konke wakantwanda Mothanda ngangibiza intatheli ka YouTube. Uthinte abaningi esikhundleni zokuxhumana ngizwe mkhulu wayislomo somsakazo ukhozi FM ngesikhathi eveza indlela azizwa ngayo exoshwa emsakazweni ukhozi FM. Ungizwe exoxa noKing Zoso eveza injabulo yakhe ngokuxoshwa komphathi amsola ngokuthi uyena owaba nesandla exosheni kwakhe. Uveza ukuthi ngesikhathi exoshwa waphatheka kabi kakhulu kangangokuba wacishe wahamba emhlabeni. Okusho ukuthi Ungizwe waba nokhwantalala. Ungizwe uphinde waveza ukuthi nami ngangithi ngizamela izingane zami. Abantu bathinteke kakhulu ngaleyo ngxenye evezwe Ungizwe Mchunu. Ubese eqhubeka eveza ukujabula kwakhe ukuthi naye lo mphathi useze washiya emsebenzini. Aphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu angivele ngidedele ivideo uzwele ukuthi ubethini Ungizwe. Yeah. I'm happy. You are happy. Nobody is your machine. I know the king of my machine. I mean, I call it, put it in much of the far away. This is how about me. No, I working around with that. I'm making my room about it. She's a better mambo, mamma, Aiko, nei. Ai. I can't. Oh. I'm for. Can you tell me over two? I'll put an engine guy over two. And now to Zamana Tabam,